Kubo bonke oThixo akekho njengawe. Kubo bonke oThixo endike ndeva kuthethwa ngabo akekho njengawe. Wena unguThixo owadala phezu kwehlabathi izinto ezahlukileyo. Wena wawunguThixo ngexesha loAbraham. Wena wawunguThixo ngexesha loYakobi. Waba nguThixo. Kufika umama uZondi noMahadebe abakubona. Ngingahlala Hey mntanam, sithi masizonikopa. Ewe ma. Kuyafuneka simane sizothandaza ekhaya. Sicela uNkulunkulu akulekelele. Ewe ma. Esibhedlela wona bamkhupheleni. Abamjikisa mama, ngazi nami. Yho, hayi kubi. Se uwesi ngoku bekade engadlanga lo mntu. Nokuthetha kasathethe emandla awekho. Akadli nekudla, eyi. Yho, kudala kaloku enje lo mntanam. Sike sizofaka umthandazo. Ukusicela ophezulu akulekelelele. Ewe ma. Mahlomo ntombi, uyasibona? Uyasibona Mahlomo sisi? Akakhulumi nokukhuluma. Ufuna amanzi. Kupho okokubeka apho uhlonipheke, sizocela uThixo asincedele isivelele. Igama lakho Jesu, ukuca phansi ngegama lakho Jesu, ngegama lakho Jesu. Yazi mina ngisho ukuthi usefile lo muntu. UNkulunkulu namandla, wena simakade wezulu. Size phambi kwakho nathi, sithi ngenelela khona Baba, ngenelela ngoba sesifuna izandla zakho Senhor. Abasenamandla, sicela kuwe ukuphila Nkosi. Simema wena ukuthi asimema ngamaxesha onke Senhor. Ngenelela kona izulu ngoba kukho uThixo sithembise phakathi. Simema wena Thixo, simema wena ngamaxesha onke. Ngoba wathi masikhale kuwe ukuthi uThixo singakhala kuwe Senhor. Egameni lakho wena masisiye egameni lakho sincede wena Thixo, sincede wena Senhor. Yho, mntanami, sithemba uzoba ngcono. Nguwe ukanti mfana. Mama, awuzami ukudla nasisonka mama, uzophuza amaphilisi ne. Zama mani mama, hey. Uyabona kubheda, uzame ukulala ubuke ngapha ngakimi. Ungakulimazi, ehe. Oh. Bekezela mama mani kancane. Awuzame ukukhamisela isidudu asikho, ngabe ngikuthelele isidudu. Umbona uphelile, imilimili asinayo. Ngizame ukucela kuDanyela ukuthi angikolodise esinkwa. Dlani mama kanye. Phuza namanzi sizowehla. Eyi. Zama ukuphuza namanzi sizowehla mama. Awuphinduza nokukhamisa. Uzawubulala indlala, khamisa mama hawu. Nosisi lo uhambile, ngabe siyabambisana ukuthi. ngisho nokukhuluma. Mina ngiyaxakeka nje ukuthi kwakona lesibhedlela bakulethela bazozonakekelwa ubani. Awufi ngani kona? Ngoba phela awusakwazi ukuzenzela lutho. Uphela ufuna ukuhluphana nathi. Mina ke mama anginaso isikhathi nje sakho. Iphi yona le ndodakazi yakho? Iphi yona le ndodakazi yakho oyithanda kakhulu? Ngoba yona uhlezi uyibeka la phambili. Mina nomfowethu asilutho la. Namhla lokhu uyagula, uyasidinga. Mina asoze ngakusiza ngalutho. Noma ungazi ukuthi uzuthi biza indodakazi yakho lo ungiyona intonda yo nkosi yami mama mama kulo muzi usihlukumezile mina nomfowethu. Umuntu ophilayo la khaya yile ndodakazi yakho. Thina nje asiyilutho. Yini thina sifuna ukuthi sibadala yena yila sibona ngoba uyena komnakekela kakhulu ukudlula thina. Manje usophakamisa isandla uphakamisela ngifuna mina ngikusize. Xola ngeke ngikwazi ukusiza. Uzofa ke la ibhedi. Izobuya le la iye khona la uyithume khona indodakazi yakho ibuye izokunakekela. Anginaso isikhathi. Bengizofuna khona la. Sala sami. Awusesidina lo. Osesidina hayi. Soke sibone. Uyabona le ndodakazi yakhe la ithanda kakhulu ukudlula thina. Ngifuna kube yiyo emnakekelayo. Angeke mina nje vele ngikhathele nje angisazifaki. Uzosilethela umthwalo nje like asidlalele kamandi kanje. Hayi uma incane lo. Yafowethu mama. Into nje mina sengiyilindile le. Ukuthi avele afe. Makafe lo Sizothola Sidle imali yo cabanga nje sindame mhlambe ngemini khupha cabanga. Hey, mina Mntana usasho yami, mina ngiyahamba, ngiyahamba ngiyowizikhupha ngiyala eCape Town. Uyabona lo omncane le ndodakazi yakhe le ayithanda kakhulu. Ngiva ngaphakathi enhliziyweni ngileli. Sizomshiya anganatu. Mntana yami mamela mntana yami. Sabela phezulu mntana yami. Eh ish. Iphumele nikhuluma ngayo isicefe. Ukhuluma Ngicabanga ukuthi ngilole imali etheni sisi. Hayi ngiyaniva nikhuluma ngemali nemali. Hayi sithenga imali ethini siswele. Yebo. So wena nje ubhizumile lapho ulalela indaba zethu. Uma ngiyakula nemali nemali Ah, nikhupha. imali sicabanga. Ngoba ninemali why ningakhiphi imali mhlawumbe nihleseni mama esibhedlela? Soze. Ngoba mali ke le muntu. Uyabona mina noma imali ikhona. Lo yolela lapha phasi. Ozibiza osikina umama akho akena umama. Uthanda yena yedwa vele sinandaba kanaye thina lokho sisukele. Umzali wenu lona. Umzali Kuba oba. ngihleli lana ngicabanga ukuthi Ah, mhlawumbe hayi ngisho bo. esibhedlela ngiyambona ukuthi Uyancane nje sine-dress eziningi kakhulu abesicabanga. Mamela wedadewethu, umfowethu omncane, umzali wethu. Umzali wethu onganandaba nathi. Onendaba umuntu la ekhaya uwe. Phela uyena. Uwe obonakalayo lapha thina sobabili asibonakali. Uyena ophezulu. Iduty yakhe vele usasikhulisa kodwa indlela asiphathe ngayo. Usibonakalisile ukuthi yena une-favorite. I-favorite yakhe ubani? Asiyeke lezi nginephilisa kanjani ngayo lapha yabona. Akahlale phaya azobona njani indaba naye thina. Ngeke phela silethe Nawe stress. uthi uthembe kangaka? Hayi ngeke phela ngeke phela simelele thina. Wami lo uyinkinga nje wayela la. Soze. Yazi kwenzakalani. Wami umnake nje. Kumele umnake wena uzibonele wena umphiphe wena yonke into wena. Mina nje ungangifaki, ungangifaki. Cabanga nje. Ungangifaki. Uthembile. Ngenelani. Mara wena phela ngeke phela. Kubo bonke oThixo akekho njengawe. Kubo bonke oThixo endike ndeva kuthethwa ngabo akekho njengawe. Wena unguThixo owadala phezu kwehlabathi izinto ezahlukileyo. Wena wawunguThixo ngexesha loAbraham. Wena Babe igama lakho Nkosi. Silapha ke moya oyingcwele. Phezu kwale ntaba moya oyingcwele. Sive ubizo lwabantwana ngapha kwamama. Sizocela ke Nkosi masizawuhamba Nkosi siye khona. Siyomcelelwa umama uMadlomo moya oyingcwele ukuba uThixo makamthathe. Siyacela ke Nkosi uhambe nathi. Yiyo lento siqale kule ntaba Nkosi. Sizocela amandla kuwe moya oyingcwele ukuthi masenyuka siya kwakho umama uMadlomo njengoba zimdla intlungu usuhambe nathi ke moya oyingcwele usipha amandla nawe Nkosi ufike Nkosi wenze umsebenzi umphumze umama. KwaDlomo, moya oyingcwele, kwintlungu aphezu kwazo, Nkosi. Silapha kule ntaba, Nkosi, socela wena ke, moya oyingcwele, socela amandla akho, Nkosi, socela amandla akho. Kubo bonke othixo akekho njengawe. Kubo bonke othixo endike ndeva kuthethwa ngabo akekho njengawe. Wena unguThixo owadala phezu kwehlabathi izinto ezahlukileyo. Wena wawunguThixo ngexesha loAbraham, wena wawunguThixo ngexesha loYakobi, waba nguThixo ngexesha. Sithe masize apha ngosabela ubizo lwabantwana. Basibizile abantwana, mamadlomo, bathi masokucelela indlela sikukhulule. Iintlungu zikudlile, mama umadlomo, abantwana bayehluleka ngoku. Ewe, siyazi uyisebenzela inkosi, namarhamente ayazi uba ubusebenza kwasecaweni. Yiyo ngoku loo nto uThixo sithi makakuvulela amaphiko azokuthatha, mama umadlomo, azokuphumza kwiintlungu nazo. Ngoko ke ndizocela, bazalwane, singaphosisi maseko, singabe sicula, sivele sinyuke intaba ngomthandazo. Sithandaza laa mthandazo siwuthandaze entabeni ngexesha nesicela uYesu asikhokhele masizocelela lo mama indlela. Ndicela sivele sivale namehlo sithandaze. Asithandaze. Ifoni, mntaka. Baba wethu, egameni lakho lomoya oyingcwele, Thixo wethu, emini nje, Nkosi, size kuwe, Nkosi, nemithwalo, sizocelela umama umadlula indlela. Ewe Nkosi, zimdlile iintlungu, zimtyukutya, moya oyingcwele. Siyacela ke ngoku, moya oyingcwele, uthathele ngakuwe, Nkosi, osebenza esecaleni kwakho, moya oyingcwele. Ubonile usebenzile ezantsi emhlabeni, Nkosi, iintlungu zimhlaba. Ingako, Nkosi, sithi ngokugqibile, moya oyingcwele, umthatha bengakuwe. Nabantwana bazamile ukumhlangula, moya oyingcwele, njengoba itsho incwadi yeBhayibhile ithi sizamile ukumhlangula, kodwa suke latshona ilanga. Mthathe ke, Nkosi, aze ngakuwe umama, ahlale nawe ke, moya oyingcwele ke, Nkosi, ukuze nabantwana baphumle, naye aphumle ezintlungwini. Nkosi, siyakubiza ke, Nkosi, siyakumema phakathi kwale ndawo, Nkosi. Yehla, hlisa amaphiko akho, moya oyingcwele, uhlise iingelosi zakho zizowulanda umphefumulo kamama, ahambe, ukuze abantwana, moya oyingcwele, bathole ukuphumla nabo, Nkosi, naye umama athole ukuphumla ke, moya oyingcwele, ngoku naphakade. Amen. Hayi bantwana bam, uThixo uzawuyiva imithandazo, uzamphumza umama kwiintlungu abhekene nazo, aphumze nani, moya nina bantwana bam. Amen. Bazalwane, masitshona ufefe, sizokwazi uba sikhululeka, siphakamisele izandla, Nkosi. Lowo nalowo ungasigcina ngephiko lakhe, alwabo ufefe lenkosi angaphezu kwethu, nengilosi mazehla zizolanda umphefumulo kamama, sihambe nayo umphefumulo kamama exolile, nabantwana bexolile. Kulowo nalowo ungasigcina ngelo phiko lakhe, athi inkosi yethu izubuye kunaphakade. Amen. Hayi bantwana be, uThixo uyivile imithandazo, uyivile imithandazo, uzazomlanda umama. Hayi ke mfundisi, sibonge. Yabona njengoba uthi xa izulu umthandazo, akaphuthume nje angasapholisi maseko. Abuye amthatha apha. Hayi mntanam, ndawo zonke kunje, uThixo uza kuva, uza kupha amandla, umkhulule umama, amkhulule. Hayi. Into nje ebalulekile ubekezela. Ubekezele. Hayi, asihambeni bazalwane. Usale kahle mntanam. Nyamezele sisi, nyamezele. Oh. Mama, khuluma. Oh, baba mfundisi. Uthini mama? Kanti uNkulunkulu mkhulu kangaka. Sesikhona ke mama. Ukhuluma nezwi. Uthini na mama khuluma? Amakhola phela asebenza. Hayi. Khuluma khuluma mani mshayisani ngomoya. Amanzi. Khuluma. Awumnike apha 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 amanzi. Mama. Hayibo mama. Hayibo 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 kanjani? Mama. Mama vuka. Awakwazi ukufola umuntu amakakhulu ukuthi namalini. Imali, imali, imali. Mama, imali. Imali kanjani imali? Oh, Nkosi yami. Imali. Ufa kanjani umuntu amakakhulu ukuthi imali ikuphi imali? Uyayibona ke le nto, uyayibona ke le nto, uyayibona ke le nto. Imali, okwemali nje Nkosi yami ayindaba nawe. Imali. Yo, yo, Oh, awuvuke wena senzisa noma imali wena. Azenzisa lona lo. Eh, Ufile imali. lo muntu. Awufaka lo muntu. Ufile lo muntu mani. Imali. Yo, Eh, awukhulile mhlakana. Eh, wena. ey uba ngumsindo nawe manje. Mama, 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 Mama. mama. Hey, hey, Mama, hey. imali ikuphi? Yo. Imali Nkosi yami wena ke ngosibe rich phela. Umane uyayikhalisa lo msho uyazi umtshelile umama ukuthi imali ikuphi. Mama, Yo. mama. Oho, umsangana phela lo. Ngeke ukhosi ukulala nje waxela ngithi imali nje kuphi nawe. Mama, uzenzisa lawo nofuke. Hello. Yoho. Ufa njani umuntu angakakhuluma ukuthi imali ikuphi? Asikho. Mama. Au devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Et les forces me manquent pour me Ngoba sengiyakubiza wathula nje into. Kancane nasi kanjani? Ngewari kanjani indaba lemali? Yo. Eish, ya ungalisho uliphindile lo yazi. Yazi kona nami ngikhathazekile mani ngiyazibuza ukuthi Wenza khona ukucinga nje kahle ngane le stress nje siningi kanjani yazi. Yo. Mama kahle kahle umama ubesula ethuleleni angasho ngayo yonke le ndaba yemali. Yazi- Mfethu yiningi le mali 3 million baba 3 million. Iningi le mali bese sihamba siye nayo nesera kanjani yazi. Yo. Andikho andiyani ngabe ngiphethe nenhloko ngiyahlangana nje. Sokwenza kanjani? Yazi ukuthini? Uyayazi udadewethu omncane le mali. Akwazi ukuthi phela uye kuphela umuntu bekasondelene noma. Yazi ngani? Uyayazi kahle le mali ukuthi kuphi. Eh, belokhu ethe nginqaphe lapha kuye Ehhe. ngincela nje ngincela ngathi ulosalo encane. Yazi? Exactly. Ubhizi Yena yazi le uyasikhalisa la, mali. ubhizi Yena yazi le uyasikhalisa la. mali. Yena Uyazi yazi le mali. ukuthi Uyayala le mali lo. uzopopa. And futhi uyazi ukuthini? Ngintoni? Angeke aze asinike le mali. Yazi ngicabangani ngalo mntu. Ngale ndlela besimphethe ngayo. Besimphethe Siphinde kahle. nomama. Sino Angeke. Izimali zethu esebenze pha kwamama wakhe lo ke ngolebhongo lwakhona. Nami ngathini yazi. Hayi, kuyomele size neplan. Sikwenza kanjani na? Kumele size necebo. Kumele angazi kanjani simsondeze ukuze azokhuluma ukuthi ikuphi le mali. Ya futhi besingambeke eduze nje simbeke nje be grand kuba grand. Ena kungaze Phela kule phela kule everything ikhona. Ya le mali umthini le mali. Hayi. Kahle kahle sokwenza njani mfethu ukuze sithole le mali? Ayi nami manje nje sengixake ngayo ngicimba sinamele ukuthi mina. Oh. Ngeke ngixaka yonke le. Uyazi usisi wethu omncane uyayazi le mali ukuthi kuphi. Uyazi ngimbona nje kulamalanga angazi nento e-off ngaye. Uyayazi le mali ukuthi imali ikuphi. Uyayazi ukuthi imali Ngoba phela nguye oyethe ncala kumama le ncele ncela njalo pha uyazi nguye nazi le mali. Nibhizi nenzani? Hayi. Oh, lesisidina lo. Nenzani? Ubuyaphi yazi ngindlela ophume ngayo nje kuseni nje. Ufike mina ngixakekile. Izingane, izingane. Hayi ngixakekile mina. Hle phansi ngifuna ukukhuluma nami 2 minutes, ngifuna ukuhamba kwami. Nangabe niyakhona. Yazi into wenzixela uthini? Oh, njalo njalo njalo. Usisidingo. Awukhuluma, sekwenzenjani? Okay, njengoba niyakhumbula umama khuluma ngendaba ye-3 million. Okay, 3 million ngiyazi ukuthi kuphi. Oh, uyabona ke wena ke. Uyabona? Ah, uyazithanda sisi. Ah. Awuhlale phasi bhuti wethu mani, khuluma. Ikuphi manje le mali? Iphi, siyithola nini? Nijahephi ngoba ngisakhuluma ngendaba imali ethulani. Oh, yo yo, ungabe Oh, solusikanje. yes, ngiphuma ngami. Ngijahile, njengoba ngisho ukuthi ngijahile. Njengoba nazi-ke ukuthi ufuna silungise ingcwaba likamama. Leya mali leya, sicela silungise. Senzele umama i-tombstone, ngibonile. Okay sisi wami, mana khona anginandaba usufuna ukwenzani. Mina nje ngicela nje umnike ishiye yami. Awunashiya kodwa ngithola ke sisi ne. If uchanga ngale ndlela wenza ngayo, akunamali ezophuma. Bhuti, njengoba wena uyabona awufuni kulusa, awusafuni ukwenza lutho. Kanjani? Imali sidawufuna Hayi umuntu esitamkhokhela ukuthi agade imfuyo kamama. Imfuyo ndayigada nje ngikhona lekhaya. Uyigada nje imfuyo, why? Izonilele. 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 Since kwashona umama akukho akwenzayo. Ngeke imfuyo. Njalo ekuseni ngivuke njengamhlanje ngivuke nani imfuyo. Uyimisile but ubonile ukuthi khona eshodayo. Awubonanga. Hayi, Yakho kangiyikhuluma. Yakho Akwenzeka imali angiyikhuluma. Lalelani-ke, ngizonitshela le mali zazale ngisho and ngisathe ufuna utata omkhulu eshobhayo ngimtshele ukuthi imali Hhayi. itholile njengoba nabona ukuthi ngesingcwabo sakamama kwabolekwa nemali lephezulu sokuthi awufuna. So wena ufuna ukuthatha le mali uyodlana nalo baba wakho omkhulu lo mazi kahle ukuthi uyithola kanjani? Uyicela utata omkhulu. Uyikola ukuze vele. Umama angcwabe utata omkhulu kwenzeke konke. Omkhulu, hhayi, hhayi, khona. Lalela, ngizofonela yena-ke ngitsho ukuthi imali ngiyitholile. Ngizobona Umdlalo lo. Hhayi. Dlala mina. Imali nje. Lalela mfethu, uyadlala, yabona le mali Sicela imali la siyamcisha lo muntu wahle sithatha. Ayikho enye iplani. Shiya kimi konke, shiya konke kimi. Ngale nga-3 million wathatha imali oyodlala ubaba loya, baba loya umama ngesikhanya gula bekanganandaba, ubengangenelani. Namhlanje shona shona. Yemntase. Yemntase. Wemntase. Yebo mntase. Ngicela uze ngapha sesisi nje ukukhuluma kancane. Alright, ngiyeza. Alright. Yo. Sithemba ukuthi ungibizele into ephilayo. So, ngifuna sikhulume ingqondo shame mntase. Hlala phansi. Uba ngize ngakwenzela nesinkwa netiye. Ehe, ngabe kwenzakaleni? Hawu sisi. Hawu. Kwenzakaleni? Sisi wami. Ngi-right, bengingadla ekuseni. Okay, at least ngicela umane uphuze le tiya ke. Ngilenze ngenhliziyo enothando njengoba sisi wami omncane. Ngifuna kahle kahle ngifuna ukuthi sikhulume njengabosisi. Like angiyithandi lento eyenzakala la ekhaya. Lenza phakathi kwethu sobathathu, ngifisa sengathi nobhuti ngabe ubekhona. Sikwazi nje ukukhuluma sobathathu. Ngiyazi ukuthi zonke izinto bezingekho zinhle la ekhaya. Yabo. Itiya lakho phela lizoze liphole sisi wami. Hayi, khululeka. So ngifuna ukuthi sakheni uxolo. Yabo. Ya, ngifuna sakheni uxolo sisi wami. Angisathandi impela ukuthi siphuma sisu sinye mani. Kumele ngabe siyezwana kakhulu. Indaba yokuthi mina nawe nomfowenu singazwani, nomama angiyazi ukuthi akalalanga kahle. And futhi bengiplana ukuthi mhlampe sihambeni nje sonke senze umsebenzi njengoba ushilo, simane sihambe sivakashe ethuneni kamama siyothi nje ukuxolisa umama ukuze yonke into izohamba kahle. Yabona ke mntasi, hayi uyakhuluma. Yebo-ke sisi wami. Uyabona nakuye ubhuti, nawungaphinde ukhuluma le nto uyikhuluma la kimi nakuye ubhuti, ah sizozwana shem. Limnandi kodwa itiya sisi wami. Khululeka. Hayi khululeka-ke sisi wami, uzothi uma ebuya naye umfowethu. Hey bhuti. Khathalisa kakhulu impilo ngikhathele kanjani. Ngiyabona uhlale phansi. Zalala. Kanjani sisi wami? Hayi, konke kuhamba kahle mntakethu. Mamela-ke bhuti, ngikhulumile-ke nosisi wami, hayi sathi. Imali. Khululeka wena, shiya kimi konke. Mina nje ngiyisothile yonke le nto le. Kanjani? Like utshelile imali ukuthi kuphi noma? Khululeka sohamba sengayo. Wemntasi. Imali ngale. Imali. Eh, zakhala ke namhlanje. Hayibo. Kwenzekeni manje? Hayibo. Kwenzekeni? Hayi kwenze njani vuka mntasi? Hayibo. Tasi. Mowentshisi. Mamela bhuti wami. Kwenze njani? Njengoba bengisho ukuthi iplan ngizokulenza. Oh, yona plan ngele. Njengoba umbona. Yona plan lokuthi ubulale umntase. Hayi kanti utheni na ngoku? Hayibo. Siqedile ngaye lo muntu lo. Ungavele ubulale noma isifuna imali kuye, izotshela kanjani imali ibi ngombulala? Usisilima la wena? Oh! Hayibo. Uthini na manje bhuti? Umbulele nje lo muntu obothi ufike lo mlo. Ah, imali asale imali. Oh, wena hayi usisilima kakhulu. Sizo- Hayi phela bhuti na ungenza kahle sizoyifuna. Mathile wena. Sizokwazi ukuyifuna le mali angeke asasivimbe lo muntu ngeke asasivimba. Sizokwazi ukuthi sifu. Soyithatha imali yakho. Sizozitholela thina le mali. Oh! Oh! Umbulele kanjani lo muntu imali engahlele thiphi? Yazi imali thiphi ngo? Yazi. Oh! Hey, hey, nawe yenzi akho umlande, ngathi umlande lokwakho nawe urufe nawe Akekho yaphela. njengawe. Oh! Kubo bonke othixo Ungayisho kanjani endike ukuthi ndeva Hayi, kuthethwa ngabo, umlande ukhulu. akekho njengawe. Anginomuntu njengoba Wena senesizoyikhuphuza le mali. Iyayikhuphuza kanjani imali ngoba nguyexele imali? Izinto zahlukene. Uphambene. Wena wawunguThixo ngexesha lo-Abraham. Wena wawunguThixo ngexesha loYakobi. Umbulele. Waba nguThixo ngexesha lokhokho. Yona indlela yokucinga ngayo leyo ukuthi NguThixo umbulala nje. ngexesha labazali. Ungazokhuluma kanje ngoba nawe ngabe uzele plan engcono ke. At least ngikhona into engiyenzile wena wenzeni? Into engimqoka kuyo imali imali imali. Yebo. Imali esamali ngumbulele. Uba wawungekho andazi ukuba ngabe siyintoni phezu kwalo mhlaba. Wena ungulowa Kahle Thixo Nkosi yami, ubuye Nkosi yami, oh baba. ngencwadi yeExodus 6. Oh, lo Thixo Nkosi yami ngemqolo wesibhozo uthi.